ilento yokuthi sekukhulunywa kakhulu amanga nasenkolweni imbala kuthiwe yonke into iyenzeka esontweni. Hayi amanga lawo ayenzeki yonke into esontweni. Esontweni nje ayenzeki yonke into. Izinto la zenzeka khona zenzeka emsamo. Akekho umuntu izinto zakhe zenzeka esontweni. Uma ethandazile esontweni kusuke kukuthanda kwethongo ukwenza kwalezo zinto. Asiyeke ke bafowethu kuloku esikhohlisana nje izinto zomuntu nomuntu zike emsamo wakhe, zike ethongweni lakhe, hayi esontweni. Ukuthi nje wena usubambelele esontweni nje wena unenkinga. Inkinga yakhe inkulu. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokusethene izinto. Amafasha bashosile. Bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bunga yesintu wewo. Sakhuleka kunina abakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala. Impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala. Sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kandaba odlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kamenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyela khona umfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha ke kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa impunga yesintu. Umshana wakofuze fulelo mashiya amahlakatha azoshumayela umzukulu kaMdumo egabeni mabangala kaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyana uMaguyana kaVaphi uVaphi kaNokhono. Lalela uyazi ngelinye ilanga akothi ngonakele lutho kungonakele lutho nje ucele kini bakwenzele nje utshwala obuncane. Uma kukuthi ngeke kubenze utshwala obuncane ngoba kweminye imizi phela utshwala bugaywa. Asisho ukuthi ke kuyiphuthu ungagaywa kotshwala. Kuyinto enhle kakhulu ungagaywa kotshwala phakathi komuzi uma kukuthi abantu abadala baphuma nalelozwi lokuthi utshwala sakufuni phakathi kwalomuzi. Ngoba phela umuzi akuwona wakho wena umuntu ophilayo ngokwenyama. Umuzi wabantu abadala. Ingakho bafowethu kule channel kuyinto ebalekile ukuthi kumina njenganomuntu othunyiwe ngingesabi ukuzibalula ezinye zezinto ukuthi ngizikhulume. Kusuke kuphoqa ukuthi ngizikhulume njengoba zisuke zikhulunyiwe abanikazi bomsebenzi impunga yesintu. Awukwazi ukuthatha izinqumo wena kodwa abantu abafanele bathathe izinqumo abantu basekhaya. Uma abantu abadala phakathi komuzi bengakawuvezi umthetho wokuthi utshwala phakathi komuzi abangasagaywa unephutha wena umuzi uthi ngoba mina ngisonta eGrowly Church ngisonta kuphi utshwala kuthiwa kufanele sibugaye bese uthi nawe utshwala uzobuvala ngoba ulalele amazwi asenkolweni. Umsamo wakini umsamo futhi wona awuhlangene nezinto zasesontweni lakho. Kufanele ukuthi izinto zasesontweni lakho uzilethe ngenhlonipho enkulu uzozethula kini ngoba ngisho nayo inkolo le oyithanda kakhulu kwayona lenkolo yakho ungathola ukuthi abantu abadala bayifune. Ungathola ukuthi uyathandaza nje abantu abadala bayifune. Kwayona lenkolo yakho kufanele ukuthi ngoba nakwena usuyithathile. Usucabanga ukuthi phakathi komuzi wakini uzokwenza noma ngabe yini ehambisana nenkolo yakho ngokuthanda kwakho. Akunjalo. Lenkolo yakho ngobe yakho lenkolo. Ngelinye ilanga yithi mawufika kini ufika ubabikela abantu abadala okukuthi mina senginenkolo ethile engiyilandelayo. Ngoba phela manje usuzolandela inkolo ezimbili. Kukhona inkolo yale ekhaya. Kukhona inkolo yegceke lakini. Kukhona inkolo yomuzi wakini. Bese kuzoba khona inkolo le osuyilandela wena ekuyinkolo lo sonta kuyona eGrowly of Church. Uyabona lo? Manje wena into oyenzayo uyakhohlwa ukuthi le ekhaya kunenkolo yakhona. Ngikhulumi ngenkolo ngokuthi abantu bale ekhaya kade besonta kwiGrowly of Church. Mhlambe yona inkolo
ngikhuluma mina ngenkolo yale ekhaya yasemsamo yokugcina zonke izinto ezamacala ale ekhaya. Ngikhuluma ngenkolo yokuthi uma kukhona abantu bale ekhaya kwelamathongo ababekade besela utshwala, kufanele ukuthi labo bantu sibagayele kunuka insipho zale ekhaya igceke lonke, sizichela igceke lonke insipho. Ngoba phakathi kwalomuzi kunabantu abaphuza utshwala. Abantu baphakathi kwalomuzi ngeke bashintshe wena ukuthi wena usuyakholwa eGlory of Church. Sekufanele manje utshwala buyekwe ngawe. Ubani wena? Ubani wena ozoqhamuka usuzoyekisa abantu abadala utshwala? Ubani wena? Igama lakho ubani? Yonke into bafowethu kufanele ukuthi siyenze ngenhlonipho. Amasonto esisonta kuwona namasonto eswalandelayo akufanele asikhiphe kwinhlonipho. Umuntu ke kodwa ke oziphumelayo yena kwinhlonipho akubi yisonto elimkhiphayo. Isonto linelishaya umthetho walo ukuthi utshwala thina asiyingeni indaba yabo. Umuntu ke ngokukhulu ukuqina agijima ekubo useyothi mina ngiyakuvala utshwala. Hayibo, inkolo ibikhuluma kwako. Mhlambe wena osontayo kini nalowo muntu ke mhlambe kwakukhetha wakuthuma ukuthi uye lapho kuleyo nkolo. Wena into ekufanele ukuthi uyenze, hamba kini ufike uzibike wena okuthi mina kukhona inkolo mina esengiyilandelayo, iGlory of Church. iGlory of Church njengoba ngiyilandela inenqubo ehamba kanje nakanje nakanje nakanje. Ngakho ke ngiyacela njenganengane yenu okuthi ningivumele ukuthi ezinye zezinto ngizenze ngenqubo mgomo yenkolo esengihamba ngayo okanye kwenkolo esengiyijoyinile, ngoba leya nkolo inginikeza ukuphila. Ungathi wena inkolo yakho uyibikile emagcekeni akini oyilandelayo babikelanga abantu abadala ngokuthi wena usuyilunga laseGlory of Church, kodwa manje uzoshaya imithetho eminingi manje phakathi kwegceke. Ingaha ke izinto zakho zikahambi kahle, ngoba manje wena uthathe inkolo wayiyona oyithwala kakhulu. Wathatha inkolo wayigibeza kokhokho bakho, okhokho bakho bangaphansi. Ingakho nomuntu uyafika ucela uguqa ukhuleka izinto zingenzeki ngoba okhokho bakho banyathele ngenkolo. Manje abasakwazi ukwenzela lutho ngoba wena ucabange ukuthi izinto zenzeke enkolweni, kanti izinto azenzeke enkolweni. Uyakukhohlisa lowo muntu othi zonke izinto ziyenzeke esontweni, amampunge lawo. Izinto zenzeke emsamo la zenzeka khona. Hayi izinto zenzeke emsamo bafowethu la zenzeka khona. Ukuphila ngeke uzukuthola ukuphila uma kuukuthi wena uzobambelela esontweni. Ake ngixoxele enye indaba. Kukhona omunye ubaba, angizubalula ukuthi lo baba wayekade ekholwa kuphi, kodwa lo baba wayenza kahle enkolweni awekhola kuyo, iGlory of Church. Uma lo baba ezenza kahle izinto lapha kwiGlory of Church, njalo makufanele ukuthi afinyelele, uyafinyelela makwenziwa izinto uyazenza naye zonke, uyaninikela kakhulu izinto uyazenza zonke. Kwafika isikhathi sokugula. Masifika isikhathi sokugula kuye. Wagula ngempela, wavela valeka amehlo lo muntu. Uma evaleka amehlo manje uyahamba uya kodokotela, odokotela babona ilutho, uyahamba uya kwabamanga, abamanga abanye babone, abanye bangaboni. Abamanga mabebona bathi hayi wena ushaya abantu abadala. Lento eyenzeka kuwe iwuswazi labantu abadala. Ngizokwenza njani? Angazi na ukuthi uzokwenza njani lombhemi. Uthe suka amehlo vela valeka ngci. Wangasaboni. Wabe sebabiza amanye amalunga, wathi suka kwaphakama amalunga ebandla lakhe iGlory of Church ngokuzazi ukuthi anamandla kakhulu, azokwazi ukuthi amkhulekele, akwazi ukuthi abone emehlweni. Kodwa bathi mabefika bathi mabefika bezomkhulekela kwasho ukuthi yena useyayazi inkinga ekuyiyona yona eyimbangela emshayile. Lo muntu wathi umefika kwakhe ngosiwe kwenziwa idili, zonke izinto zibe mnandi. Maziba mnandi zonke izinto uyakholwa futhi kakhulu, ubambelele kakhulu enkolweni.
inkolo nje ufaka inzipho kuyona uthatha inkolo wayigibeza phezulu komsamo wako umsamo wako wafadalala wathi usuku umsamo wako wamvala amehlo umsamo ke bafowethu yithongo mabefika laba abanye amalunga abo ebandla lakhe iGrow of Church bazomthandazisa wabavala wathi hayi ningalinge niqale kwaqala ukuthi ningithandazise ngoba vele lo mthandazo nizobe niwuthandaza ngeke usebenze amehlo ami ngeke asavuleka kodwa ke seningaqhubeka manithanda kube ukuthi niyathandaza nje mina into engishayo ngiyayazi nebala amalungu ebandla lakhe akhuleka aqhubeka wo bani yonke leyo nto aqhubeka valeka amehlo wangakwazi lo muntu ukuthi aphile uma sebalandisa useyasho ukuthi hayi njengoba kade ningibona ningihlonipha la enkolweni lengikholwa kuyona iGrow of Church ngizenza izinto ningibabaza ukuthi konke ngiyakwenza nginegama eliphezulu zonke izinto ngizenza kahle nasemagcekeni omuzwa wakithi ngihambisa ngenqubo mgomo yale ekhaya kodwa la ngishode khona ngishode emsamo wakithi bese ngikhohliwe ukuthi mina izinto zenzeka ngethongo kwafika ikhehle liwukhokho lathi mfana uyangazi uthi wathi nayi umkhulu lathi ungangibizi ngomkhulu ngukhokho wakho mina uyedelela wena uyacanasa nakule nkolo engakufaka kuyona mina awukazi ungenzele lutho awukaze wenze nokukodwa kodwa namhlanje usufuna ukuthi izinto zakho zenze imini okuvala amehlo akho ngeke asavuleka ngoba wena wabambelela kakhulu enkolweni wakhohlwa ukuthi mina ngangikufakela ukuthi lungisa emuva baningi abantu abakhohliwe emuva babambelele enkolweni bathe ngqi umuntu ukwenza konke kuthiwa kwenziwe esontweni kodwa ekhaya akenzi lutho umuntu esontweni angathenga ngisho inkomo ehamba ngeenyawo ehamba ngamasondo ngixolise lapha umuntu esontweni angathenga ngisho inkomo ehamba ngamasondo kodwa kubo akafuni ukuzenza izinto uncamba ukuthi kulanjwe obafowethu uyabona lo mbhalo lo engeke ngizwe eBhayibhelini kuthiwe ubani angazi uLazaro lo wanikela ngako konke yebo ngoba oyenza leyo nto ibuwula leyo nto ukuthi uzothatha yonke into yakho uthi uyonikela esontweni lokushaya ithongo ngoba lento onikela ngayo esontweni into yethongo mhlambe la uyonikela khona ithongo nalo olubikelile ukuthi uhamba leyo ndlela wena usuthatha konke onako uthi uyonikela hayibo ngoba futhi akufanele sikhohlisane ngoba uma sizokhohlisana izinto zethu zisazoba nzima kakhulu ngelinye ilanga ke bafowethu okuhambe nje ngamabomu ugaya utshwala uma ungabugayanga utshwala uthengelelo bhodlela ngeke kodwa ubeke emsamo gaya utshwala ubeke ukhamba lapha uthole nje lawo maxoko uthole izinkukhu zibe mbili mawuthole izinkukhu zibe mbili uhambe uyobika lenkolo yakho ufike uthi nina bosibani bani mina senginenkolo engikholelwa kuyo nengihamba kuyo nekuyiyona futhi engishayela eminye yemithetho yokuphila njenganomuntu ngiyacela ukuthi ke leyo nkolo esengihamba kuyo niyamukele okuthi njengoba kunemigudu ethile yakhona ehanjwayo ningivumele nami ukuthi ngihambe kungabi isinengiso kini ukuthi ngihambe leyo migudu uzokhumbula ukuthi lenkolo bafowethu eyafika abafowethu inkolo eyafika ke yona inkinga kakhulu inkolo eyafika ingcono inkolo yemvelo ngoba inkolo bafowethu zingenelela kakhulu entweni ezithinta imsamo yethu nathi ke sihambe ngelikhulu ijubane siyephi emzini yasemakithi soshaya imithetho yenkolo sikhohle ukuthi nawo lenkolo asiyibikile lapha ngikhona abafowethu bengifuna ukuthi ngelinye ilanga wokuhamba uyekini ufike uyibike inkolo ilandelayo nemithetho yayo ukuze uzothi mase ushintsha izinto kube ukuthi abantu abadala bayazi yonke into bayazi ngenkolo yakho ngoba kuyenzeka kube yakho kungabe yabo kuyenzeka futhi kube yabo kungabe yabo bonke yingakho kubalekile ukuthi uyibike inkolo okuthi mina sengikholwe endaweni ethile angikageqika amagula ngoba ngemuki uma kuukuthi khona la msale khona kulomfanekiso oqoshiwe la kuma comment section ngibhalele ufaka umbuzo sizokuchazela thina sohlala ngaso sonke isikhathi isiminya sesikhuluma ngoba
abantu abaningi bahlupheka okanye basokola nje ilento yokuthi sekukhulunywa kakhulu amanga nasenkolweni imbala kuthiwe yonke into iyenzeka esontweni. Hayi amanga lawo ayenzeki yonke into esontweni nje ayenzeki yonke into. Izinto la zenzeka khona zenzeka emsamo. Akekho umuntu izinto zakhe zenzeka esontweni. Uma ethandazile esontweni kusuke kukuthanda kwethongo ukwenza kwalezo zinto. Asiyeke ke bafowethu kuloku esikhohlisana nje izinto zomuntu nomuntu zike emsamo wakhe, zike ethongweni lakhe, hayi esontweni. Ukuthi nje wena usubambelele esontweni nje wena unenkinga. Inkinga yakhe inkulu kakhulu inkinga yakhe idinga ukuxazululwa. Woza lemphelandaba sizokuchushisa sikuyalela indlela ekuyiyona ozothi uma uyihamba okhokho bakho bajabule. Hayi lento yasesontweni ukuthi na zonke izinto ufuna ukuzenza esontweni. Akuhambi kanjalo. Asiqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siqhubeke siyithatha imfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.